Ikusasa lakho lisezandleni zakho, kwenzeke Nizima Afrika asithathe ithuba sinibingelele igama ulindo kuhle usibongiseni ngakwakhumalo ehlala Nkosi kwekamdlombane evudla amadoda indlondle nophapha ekhanda kamenzi damuntu emezasangathi yakhala yalila uthi igula kaJamal chithekile ichithwe engqole indala ngiyakithi ubanendela imbenambena ngabhusha obukhala inkulu inkaba ifuna ungena ejokweni benesibindi ibuthelezi ukhuthaza umuntu akaJambe emthobe emcufula betha ukubusa kubaNkosi kanti laba emgcoba khona impepho ethe amalandela sanibonani Ngingala umenze wegemegeme salebuzane ngidlule kanjani into ongayethema uthando ongayethema inkuza abanqindi ucijwa intaba yekhonjwa ngoba esabukhipha seqhante hlabane kwezinye amaqede zanyonkoloza mahlabana kwezinye amaqede zanyonkoloza umthando umembulo umkhulu amaqiniso ubhoko lweyinsizwa nezintokazi la edondezela khona mayibhekwa nompumelelo ubhoko lweyinsizwa nezintokazi la edondezela khona mayibhekwa nompumelelo akekho omunye sithi vubela mame safa ukoma izinsizwa sithi ke lapha ke bafowethu sikhona phazamisa usefikile first episode number 1 eyokuqala lesi ishaya njenganamhlanje ku2026 siyakwemukela kunyaka omusha thina uthi unyaka uqala phakathi nawo ke angazi noma mhlambe kwenziwa yini lokho kodwa ke izinto siyiqala phakathi ngaphambi ukuthi ngiqhubeke nje ninabesilo ake ngidlulise ukubonga ukuseseka kwenu kuzo zonke izinkundla zethu zokuxhumana esinazo TikTok, Facebook, YouTube impilo yethu ishintshile kakhulu siyajabulela futhi ukuba kwi-podcast yethu nakulonyaka ka2025 ka2026 angahlehla siye phambili kule episode yethu ka2026 ngoba yini njoba ubona phambi kwami ngiphethe imic entsha sha brand new 2026 siphethe nansi bafethu ayibiza umhlola kade ke siyifuna sizabalazela sesafika isikhathi kwenzeka lokho siyafisa futhi ukuthi inqhubeko noseseka kube kuningi esikwenzayo ukuguqula nokwenza isizwe seNingizimu Afrika sibone izinto esinazo ngabe mhlawumbe osomabhizinisi noma ngabe mhlawumbe sikhuluma ngamaciko noma ngobuciko esinabo njengesizwe esimnyama njengeSouth Africa yilokho esikhuthaza kakhulu kodwa njengozulu yilokho esikumele thina siyikwenze kwenzeke podcast uyakwazi nawe phazamisa in the house bengeke ngabongi kodwa ke namhlanje nginiphathele ke eyakwethu makhelwane nginiyequ mina ke mangilaphana ke enyokeni mangithanda ngiyakwanongoma mangithanda ngithi shwi ngapho lunde ngiglossa la engithanda khona uyabona so ke angihambe ngiyolunde ke ulunde kufanele ukuthi isekhaya nani lapha nomfoka Dubazana abamazi kaningi kwinkundla zokuxhumana noma kumculo wakhe kumaskanda baza ukuthi ke usikhumba STS kanti ke insizwa ke le yaSolundi enama album lapha na u4 kukhona nje ikhiphe ngonyaka ophelile nami la ngambona khona ukuthi uyingozi ngaze ngamthumela uTikTok ngathi bafo ngeke sivakashele sikwenze kwenzeke wakwafika akazange afike hey futhi ngoba umuntu ngiyadlala eNingizimu Afrika nisekhona sefikile right ialbum yakhe last year ibithi ke is it true iyasithanda ke isilungu ke lenkabi yakwethu kulonyaka ialbum yakhe ayiphethe phuthuma enkundleni zokuxhumana ithi ke Queen of London angazi wayewenzana eLondon kodwa seyongiphatha ukulandelayo afika ngitshengisela abo Queen baseLondon ukuthi kuhlukile nezintombi zaseNingizimu Afrika esinazo ngoba phela thina hayi sivaliwe bafowethu angiqale ke ngokukhulu kwamukela usikhumba mfethu asikwamukele ayisondela mfowethu angathi bakubekele kude kodwa ngifuna ukuhlalisa komnomzana mfowethu asikwamukele kwi-podcast uyafila ngani yakwethu hayi usufikile hayi sengifikile mfowethu asimbonge uDlamini umalandela mfethu ngisazoyikhuluma naye kodwa mangizoshaya nje ivideo encane masiqedile i-podcast ukuthi yini enza ukuthi kubaluleke ukuthi ube no manager noma ube nomuntu okusizayo yazi kusiza kuphi uyakwazi ukubona izinto ezibalekile wena ongakwazi ukuzibona wena ongazibuka kancane but yena afele yena kuleyo nto leyo ukuthi yabona lento masingayithola ingenza umehluko ingifundisile lento yakho because ngiyakhumbula mina sikasaxhumana ukuthi uzofika sakejana lapho ngathi siyaganga thina mina nawe sina manager uthema isengitholile if ngaphosi ngo-August ngoDisemba kwamele sishuthe saba nezinkinga siyi-podcast this year uthe i-podcast yokuqala Khumalo ekasikhumba lento isho likhulu ukuba nomuntu okuphethe ngoba uyakwazi ukukhalima ngingakubona lapho kuKhozi FM ngiyakubona kwintokozo FM ngiyabona futhi amapage nakho indlela oposta ngayo akusiusikhumba lo postayo there's someone behind you can tell like it or not ushana benamanga posta wena ama ideas akho lutho usikhumba akhona wona kodwa there's something behind usikhumba hayi ukuthi uyathanda futhi ukuvuma noma uthanda futhi nginemlingi
Nomlingo. Ya nginomlingo. Kodwa mina sibonga ubula asibonga futhi umfowandla mina mfethu. Kakhulu mfowethu. Kakhulu. Siyabakhuthaza abanye babe nemanager. Phela abayifuna imanager mfethu. Kubalekile ukuba khona kwayo. Ya. Ngaba ngikho phela la. Mfowethu. Cha mina nawe ngabe sesihlulekile. Uyazi nathi siqalene nixhumana. Sezobhekana. Uyabona. So ngabe vela ngikho la. So kahle nje moya artist kubalekile la ibe khona indoda enkulu emva kwakho. Ya. No. Ezokwenza izinto zibe lula. Mfethu usufikile kuyikwenza ke podcast asikubingelele bingela abantu bakho babuka ukuthi ayisefikile yakwethu nansi igcwele indlu manje. Ngokukhulu nje uyijoba usikhumba lo STS umfana kaDubazana ngidabuka phansi eminondini usuke wangichaza enhlongwane ngaphansi kwenkosi umlaba. Ya. Ngiyabingelela nje kona wonke umuntu obukele la kuyikwenza kwenzeke. Kwenzeke ngempela ke la ekhaya. Siyathi sibuka nje sivela ngomfana wesivalo. Nisho ukuthi hey nathi sofika sikwenze kwenzeke ngelinye ilanga. So nje ngithi bonke abantu ababukele noma ababukela lo mbukiso wekwenza kwenzeke bafowethu ngiyabingelela usikhumba lo mfana kwaDubazana ezalo umhlaba ayigana uMantuli. Oh yes. Sengikhona ke la ngaphakathi. Ngane yakwethu izinto ezinkulu ngoba sikhuluma ngomalandela. Nayi podcast iyakhula phambi kwakho nawe uyafika ufice kunjani ekhaya mfethu ikhaya linjani lelo sofike kulona singabe before siqale sifuna sikuzwe sikubrainstorm kuthiwa brainstorming questions siqale eqaleni. Yes. Mfowethu angisolutho vele ngoba ngicingo nje bese ngifika ngabhala ingoma kube khona into engahambi kahle ngabe sengifike ngabhala nje uthi hey ngafika kuyikwenze kuleli ekhaya angithi yabona nje mina nje umsebenzi wami ukuthi mangibona izinto nje right ngibhale mangibona engekho right ngibhale kakhulu yabona. So hayi mfowethu bonakala kuyikhali fudumele elinempatho semukeleke kahle selokhu sifikile akukho engisakusolile yakekho umuntu engisathe mangimbuka ngabona ngathi kodwa ngathi insizwa isamukeli mfowethu kumnandi mfowethu nabasemva kwamakamera ngibona ubuso babo bunesmile ngabe sengixolisile ngathi asishaye ngelinye ilanga hayi manje ngabona icebo lenhliziyo likhini shayizanda bafowethu samukela usikhumba bafowethu. Sikhumba asiqale ekuqaleni ngabe yakwethu siye emumva ke backward sinika umlando ngoba angifunanga ukungena phakathi ukuthi usebenze noSibanibani wasebenza noSibanibani ngithe ngeke nginike nje ithuba usendlalele usikhumba ngoba usikhumba usebenza kakhulu ngonyaka ophelile ama-album awu4 kodwa thina is it true iyona album esiyibone yafika mina abo phela baningi ukade ucula mhlawumbe usaculela abangasekhaya uLundi bayakwazi yabo kodwa asithatha usibeke inkabi yakwethu ukuthi ngempela usikhumba ubani kwezomculo uqalenini wasebenza nobani kwaze kwafika manje ke esengena kwialbum ke ka 2026 usenabele nje mfowethu sifisa ukwazi. Ushiya madodeni ngani yakwethu khuluma ikhona impela ke engikwazi ukukwenza kanti umculo akavamisile ukukhuluma njalo uyayiso usola ngahlaza umathiwa lihlaza ngomkhongi mina ugoqa abantu unamangani bama umkhongi usukuyogoqa abantu uhambe no15 uhambe no15 ufika ushiya u5 ubuye no10 awenze njani hayi ufika bashanga esalamuzi yafowethu awusigoqe mfowethu mfowethu usikhumba ngale nje ngichaze mina ngusikhumbuzo ngakwaDubazana. Oh yes. So leli lika sikhumba angiqambanga. Yes. Ngoba ke thina emakhaya sikhule esigida ingoma namanje ingoma sayigida. Yes. Ukuba usikhumba nje ngabizwa insizwa ngokuthi ngusikhumba. So ke uyazi mfowethu ke abazali bafike besiqamba amagama right. Befika othikithi wakhoza. Besibize ngosikhumba yambe yabona. Delela umama nje uthi wayibheda mayithi ngusikhumba. So ekukhuleni kwami mfowethu ngikhule nje mina ngigidela ingoma ikhona lento ethi umculo ngiyawuthanda kodwa kangiphaphi bengingenayo lento ethi hey ngathi ngilate ngifisa ngabe sengiqalile manje ngiyacula hayi bengingekho lapha engilate ngoba namanje nje ngingekho late ukahle angijahe indawo futhi uhamba ngepace yakho ngihamba ngepace yami ngoba ukujaha mhlawumbe ungagcina ungafiki so ngiyuthandile umculo ngafunda isikole kuqala yes ngangazi ukuthi mangeke ngafika esikole ngaqeda vele mina emhlabeni ngizocula nje ngiyakubona kungesokwenza okunye emhlabeni ngizocula sure so angithi enye into ufuna ungatatazeli mawumuntu ufuna uyazi futhi into okuthi kuyona ufuna uyazi into ongekho good ungayimpintshwe uzukhuze kuthiwa ke nikhuzeni lo wejezeli ufunani obuvela ungafiti iyaphi. Ngifunda isikole ngaqeda ngicabanga ukuthi 2014 or 15 mina ngiqala ukwenza idemo
Yes. Yayingakandi kakhulu lento yamalunda kuthiwa khona amalunda wangekho malunda ngalesi sikhathi lesiya kwakusena okunje ufuna wenza idemo bese uyathungatha ukuthi idemo yakho uzoyihambisa umculo ongamnika umsakazo mina ngenhlahla akaze ngibahlupha abaculi umculo nje ongaphakamisa umuntu ethi mina ngaye ngamhupa nomculo ngithi ngicela ungilalela engabuganga ngama akekho so bengenza ngisendela abantu ngilalelisa abantu ngicela ungilalela ngicela ungirate out of 10 unginika ngaki yini kufanele ngiyilungise one thing ebengazi ukuthi ngine show yayo ngikuthi kuyona bengazi ukuthi studio ngisho singaba sincane ngizohlula ngokucula lokho bengivele ngizazi khona inote angigeje inote aligeje cha ngigeje inote ngisho ngiphuphe ngicula ngigeje mina inote so bengivele ngikwazi lokho ukuthi awe sakwethu ngisho ngafika esokubhinca noma esokulala kwathiwa hayi seyehlula abashuki mfowethu so bengizama bona ngaleyo ndlela yes nginento ethi ke angijahile sure mhlawumbe yonke into uNkulunkulu angihlelele yona iyokwenzeka ngesikhathi sayo sure but ke ukwenza mhlawumbe kube fishane ngoba okunye mangingaxoxa ngakho kusuke bese kufuna ukukhalisa umnikazi wakho oqala because umculo mina ngingeneka abhlungu kuona ngena ubaba mina wami ongizalayo umhlaba usikhulise ngalento okubhinca nokuthi uma uyinsizwa ufuna uthande kakhulu izinto ezomnsizwa ingoma ukubhinca besihamba nje sivunula kuneqembu ekuthiwa umhlabuhlangene elidila nje ngokuvunula kuphela so ubaba umculo bengawuthandi mina ukuthi kucule mina but ngokomculo ngiyamazi ukuthi ubethanda umgqumeni nami ngivele ngiyithandela umgqumeni but ngiyamazi ukuthi kucule mina ubaba wayengakuthande nalento ukuthi thiwa abaculi bayabhonguka yabona uzofela ehambeni lihupa amantombazane yabona so kubuye ngathi ngibomvana ke vele kuthweni angithembekile waze wena so ngazama lento lena sengiyenza ngokuyifihla wayilaya ngokuthi anginikeze imali ethi angiyokwenza iLenas so ngayibuza ngathi 1 2 ngikhethan but kweLenas nesiginci vele ngabona ngavele ngathenga isiginci yabona ngangizo drive imoto kwabani angixoxele awuzomba ufuna uyoshayela itekisi ushayela ama-Uber akabikho lezo khathi ngathi mina ngizile emakhumbini ngizowagibela ngizile ukuzowa driver yabona so ngathi angivele ngithenga isiginci ngihlukane phansi nendaba yeLenas so wathini kubaba usubuya nesiginci ngangisifihla ngihlala nasendlini safika ebusuku bezidlalwa endlini ebusuku ngikhiye eminyango mase ngiqedwe ukudlala ngisifake phansi kweingubo ngisimboze ingubo lezi engilala ngazo mase ngendlula ngisibeke umbhudu konke nesponge sibele egcineni ngizosikhipha ebusuku mase ngendlalela ukulala vele kuzogcina sona ngaphansi bese ngisidonsa so ukwenza nje kube fishane cishe ngingathi 2023 la ngiqale khona abantu babonke ngathi kufuna ukuba umculi ke manje lokho ngikhipha ialbum ebithi ubhuti wenqantisi wangasikhuluma isilungu lapho cha ngisikhulumanga lapha isilungu ngangiyigudlele uSamuel nje yabo ngiyadlala ngangicikoza nje ngeciko so leyo album leyo ka 2023 cishe kunengoma lapha eyayithi sakuzwa ngani ukuthi amadoda ayifana nakho sezwa ngani so ngangizama ukuxova lapha besifazana ngangibaxova bodwa lapha yabona so leyo ngoma leyo yazama ngathi ifuna ukumveza usikhumba kwasho ukuthi futhi nakhona asijahile izinto ke bezenzima kakhulu yabona kwase kufika uDlamini uDlamini siqalena ukuhlangana 2022 mangingaphosisi October November lapho kusho uDlamini wayengilandela nje wayespy ngilandela nje uDlamini kusho ukuthi esezwile ngakubo kunomfana kuthiwa usikhumba olokhu ezama lento okucula so engilandelele saze saqala ukuhlangana 2022 unyaka usuya nje ngasekupheleni hayi angibize sixoxe hayi ndoda awunginikeze ithuba ke ngizame sengikubuka kakhulu into yakho bengijwayele ukuthi ngenza amalontshe ngwenzele endaweni yakhe lapha asebenzela khona lapha ngasekhaya so saqala ukusebenza wangifica kunenye project engangikade ngiyenzile eyayithi angincenge ekubhula ayizwe uDlamini ofeni isilungu lungaqhubeka so saqala ke wafica ngidila nalo project leyo wangilekelela sayenza saqhamuka sazothi ubhuti wenqantiza 2023 hayi nami ngaqala manje ngazizwa ngisigora phela sekukhona ilunda sekukhona ilunda ke so thema kuphela 2023 ayisaqala manje sahlongoza indaba yokuthi hayi ngeke kuzofanele ke sizama ukushintsha istudio yabona ngamtshela ngifuna ukushintsha studio mina
nganginezathu ukuthi ngifuna ukushintsha studio. Yes. Because nganginento ethi noma ungaya studio esikhulu uma ungafuna ukucula nje ngeke uzoyishaya hit. Ngeke ayikho. Futhi ngisho ngayo recorder page uma ungafuna ukucula hit. Uyobuka ungayiphethe. Uzobuka ungayiphethe phela studio siculaelana. Cula umuntu osuke yakho yethu nje lena ngale vele yakho yethu. So yeah. 2024 sanyukele egoli. Yeah. Ngaqala ngakhuluma isilungu ngathi born in America. Oh, saqala isilungu. Ngaqala ngathi born in America. Born in America. Born in America. Hayi kodwa yakho iyachoma so. Yeah, so kwase kufika uDlamini, uDlamini ngiyamazi uyithandela uR&B yabo. Ngangenzela ukuthi efithe in naye. Oh. Ngangimzama ngenzela ukuthi hayi le manager leli lunda leli. Ngangenzela ukuthi likaqhashwe belilunda. Born in America yabona ezobona ngathi kusa R&B kanje kanti ubasikali. Kodwa vele ushaya wona vele kusala R&B. So leyo album leyo kunengoma lapha eyayithi uhlaleleni ukade mina. Oh. Wakwahlekwa umuntu ezama. Ngalamabhiya amabili ngiyabona usungigaqele ingoma lezi ezazithi futhi yabona ngaqala lapho ngakhuluma ngase ngikhulumela isibhuda lapha ngithi ngizama ukuninyondela. Okay, leyo album leyo angifuni uqamba manga yang introduce ebantwini. Yes, ila khona ubone khona ukuthi la nami ngibone khona hayi ke ngathi ngiyangakhona manje. Ngathi ngiyangakhona ke manje. Ngiyakuza. Nakhona futhi bekungatatazelwa ngoba bengingenakho ukuthi ngilate. Yes. 2025 hayi ke sabuye nami sengafakaza. Hayi sabuye egoli. Ngaqala ngasebenza no Stability. Yes. Sebenza no Stability. Kusebenza kwami no Stability kwaba ihlanyana nje basasingaqonde ukusebenza. Yes. Ngathi nje kwaba ingozi, kwaba icollision, shayisana kwemoto. Yes, esingise singaka nkosi. Yeah. So wangifonela nje ngiyilalela ekhaya. Ukuphi? Ngisekhaya wenzani ngilele. Hayi indoda ayilali ngalesikhathi. Woze studio. Mangifike studio sa program insimbi. Kune EP engeke ngayenza ebithi mveze. Mangisa program insimbi bese hayi asiculeni lezi insimbi. Sayicula insimbi bese hayi uyayithanda le ngoma ngithi ngiyayithanda. Uyena wayeyilide phambili mina ngiza ngemuva. Bese ithathe kube yakho khona nje. Asangashintsha lutho savele sahlanganisa kwaba iEP sakhipha iEP ethi permanent. Le EP ethi permanent yayisizolanywa ke Is It True. Lo ke mina ngimazi. Yeah, because EP siyishaye 2024 unyaka uyophela. 25 ephela, 25. 2024. Oh yes. Ephela. Okay. 2025 sasesiqhamukane Is It True. Yes. Hayi nami lapho engiqale khona ngathi kayi sengayidaza ngqani manje. Sishaya ingoma ngitakiwe. Yeah. Ngizolala kwamfana. Yebo. Noma ungayivula yonke kefana. Ngangisho inhliziyo kodwa hayi lo mkhubo osukhulunywa eSouth Africa. Nangikhuluma inhliziyo. Noma ungamnika lonke kuyafana ngangisho uthanda. Ayiciko uyacika wase. So ilapho ke nami ngiqale khona ingoma yambhoti ngicela ingoma moya ibalingana oba wavala umnyango wavala amabhodo. Yini lethandwa yimi. Bafethe ngayifake. So yeah, ngathi nje i-album leya ngonyaka odlule ziningi ingoma. Yes. Ezenza abantu banginaka. Yeah, manga uzwa kuthiwa khona insizwa kusuke kushiwo thina yithi amawanqa. Yeah. Izona ingoma lezi ezenza abantu banginaka, ikusasalaziwa. Ziningi ngacishe ngibale i-album yonke. So ke ngingathi la stay la ngiqale khona nami ukubona hayi kuyasebenzeka. Usikhumba ngathi useqala ukungena kube nomculi. Yes. But ke ngenhlahla ngalinda nje ukuthi abantu yibo phela abantu abazosho yabona ngiyakwazi engigudi khona ngiyakwazi ngingaxoxa ngakho but ngeke ngize ngikwazi ukuyirate noma ngijudge ngithi angisekho kule level sengikule level kufanele kusha abantu ukuthi sikhumbusulana ke manje yes because uma ngingasho mina ngeke ngize ngikhule ngingagcina ngilokhu ngisikhumba nje omncanyane khoneni so ke size sofika manje 2026 yes sesithi ke Queen of London ngichazwa ihloko nje so angazi ke Queen of London zizoduma ziyakhala already khona ngiyithandayo kodwa manje inkinga ifavor lolu hlangothi lwethu kodwa ke phela ingoma imnandi ukuthi ikanjani mayimnandi mntanami zozondlela ngiyazi veda nifuno cha ngiyayithanda mina mfowethu awufuthi ngiyayithanda ngithanda insimbi noma ngithanda yona imese ngithanda umnyombo wayo hayi phela futhi anginayo inkinga mina ngingathini angisabi la ngone khona ngoba amaphutha ami ngiyindoda ethi alikho isoko elingenasici kunjalo ngoba uma ungathiwa sihamba nama cameras khumba miningi imise engavalwa yabo ngoba ama camera bese sivezela ukuthi kahle kahle lo muntu ubole kangakanani kahle kahle akekho umuntu ongabolile emhlabeni
iqiniso nje lihle kodwa ke kuye kube kuhle ulivume iphutha ma kukhona la ungenzanga khona kahle ma kukhona ingoma kanje izona ufuna sibuyisele emuva sibuyekeze kulolu silungise kulapho ekhaya khona usikhumba asikhumbuze ngingaphatheki kabi ukuthi usayefeva but ngibuka ubumnandi bengoma bese ngikhumbuza ukuthi isikhumba uqinisile umuntu osifazane mase ezondlela ingane yami ngikhona akuyona into enhle leyo ngibe ngikhona ngubaba ngoba izokhula ingane futhi mhlawumbe ngokukhula mhlawumbe ibe isigebengu ingane yami ibulala abantu kanti ube ngene sibamba nawe inkunzi ngelinye ayisangiboni nobabe ifika lapha e-studio ngifica ama camera wekho akho lutho e-studio yona ibithe ibamba nje umuntu kanti ibamba mina yes ulo abalekela ukona so mfethu kanti bingakhula ingane nayo izo podcast lapha nayo ibone ukuthi yenza kanjani so mfethu mina amaphutha wasemhlabeni angeke sawabalekela ya mfethu ngoba iqiniso lithi lengoma hayi ukuthi ngiyicule ngoba mina ngingenawo amacala yebo ngiyathanda mawuthi akekho umuntu ongabolile yebo mfethu iqiniso lithi ngakubamba sikhokho akekho umuntu ongenalo icala emhlabeni yeso emhlabeni nje sonke sinamacala mfethu lengishayela izandla ngayibamba lengwethu isethi yasibhaqa ngase uyibambile ngayibamba ngobhongwana kodwa uqinisile mfethu uqinisile mfethu no ngibambile kodwa phela ngisangaphinde ngihlule khona sengivume asikhuluma iqiniso ngeke ungibambe asikhuluma iqiniso bengisho lokho iqiniso ke lithi yes emhlabeni akekho umuntu ongenalo icala ngane yakwethu yabona emhlabeni sonke sizigebengu just that asikabanjwa kodwa nje umuntu onyathela nje lenhlabathi esinyathelayo uyisigebengu just that yena akakabanjwa ke ayovalelwa njengabanye abavalelwa but sonke sinawo amacala sizigebengu sonke lithiwa ngiyengibhala ingoma ekanje kodwa umuzwa ngibhala ingoma ngisuke ngingabhala ingoma ngoba ngiyiperfect kuleyo nto ngisuke ngibhala ingoma ngoba ngihlosa ukudlulisa umyalezo ukuthi izinto zikhona zonke kodwa woqaphela kunento kanje iqiniso lithi nami welinye side ngisuke ngiyimotivate ngisuke ngiyiyala ngisuke ngiyikhulisa ngiyakuzwa mina so nje ilokho engathi abantu abemukela umlayezo masibhala yazi uyibona lapha isikhumba lento ukuthi ingozi uyibona umuntu mhlawumbe njoba mina siyi-public kanje public sikhuluma izinto ezakhayo sithuthukisa amaciko nibhala umculo onomyalezo uma kwenzeka nje ukhumalo abe nento nje ethi shwi embi kwi-public evelayo mhlawumbe sikhona indaba yokungondli mhlawumbe ngiphushene nomuntu washona mhlawumbe emsebenzini ngixoshiwe mhlawumbe ngifike ngidakiwe uyabona lezo zinto lezo nje ezima umuntu mhlawumbe omunye obengayicabanga ukuthi ngingazenza maningi ama-brand apheliswe ukuvela kwemgilingwane esenze enhlangothini kanti imgilingwane ibikhona yingakho kubalekile ukuthi mawumuntu ushiye njalo isikhala sokuthi angikho perfect bafethu ngiperfect ngokukhuluma nangokwenza ngiyazama kodwa angikho perfect ngoba ungabikho kwakho perfect kuvula isikhala sokuthi noma ngabe usuwile ngelinye ilanga bakhumbula abantu ukuthi kodwa awushongo wena ukuthi ngiyingilosi singakujudge uzufisa ukuyibulala because bayibulala ngoba lokhu uzenza perfect kwenza ukuthi make kwavela imistake uvesana ufisa ngathi ungafa ngoba wena ubuhlezi utshela abantu ukuthi wena umsulwa wena yes so abantu bazokujudge ngalobo bomsulwa lobo ukuthi akuyena lono bethi yena obesichaphaza perfect akuyena leno bethi yena akanazi ingane kanti ingane uyifihlile uyabona uma seyiqhamuka ingane sezikuveza ukukhumbula ekhaya usuyesaba ufise ngathi ungayibulala ngoba wena wafihla into engafihlwa usikhumba yaso ngikhuluma angiyikhuluma indaba zabantu kodwa ngikhuluma indaba zabantu manje kahle hle futhi sizocula la masiqeda le nkulumo siyacula webhuti kunento ukuthi manje uyangixoxisa mkhaya kunento ekuyenzeka uthola ukuthi umuntu lento uthando namhlanje luhle lusemafonini siyalithokozela luhle ngoba lukhuthaza nabanye uthando kodwa uthola ukuthi usikhumba unengane ezintathu ayizala kwabanye omama bese kuthi le yes4 useyithola emshadweni bese le yasemshadweni nomama lo khona bese bayibona amagolide bese kulezi ezintathu asiyibone emafonini uma khamba sekuvela izingane zakhe sokuthi hayibo lo muntu unazo ezinye izingane bese ipublic iyaqala manje yashintsha lento uyabona manje isilwa nawe kanti wena ubuwenza into enhle uveza umndeni wakho but what about laba abanye labo ngabavezile labo ngabanakile ngoba ngisintombi Bhuti omdala siyakhulumisa kakhulu insizwa ziyazi noma uthiwa unazo intombi kukhona wayiphula umoya khona wayishiya zisakuthanda uma wena usuveza impilo yakhe enhle nalowa kwakho akukho wrong mfethu akukho wrong kodwa uthini ngemizwa yalo muntu wamshiye ekuthanda
Eish kuhle bhuti kuhle ashuthi yeah kodwa awukho perfect ubeka awukho perfect kunabantu abaphula imoya yeah mfowethu iqiniso lithi akunandaba yabona ngoba sibaningi kangaka kodwa uyalandaba khuma la ibo uzayibona yabona ngoba sibaningi kangaka kanje okwazi ukuthi endaweni manikene eqa ku3 ona baba u2 nizoxobana yeah ngiqonda ukufakazela kuleyo nto ishoyo ukuthi mfowethu bakhona abantu esibaphula inhliziyo bakhona nathi abasiphulile inhliziyo and ngiyaunderstand kakhulu leno ishoyo ukuthi the time sengiveza izinto ezinhle ngiachievile kunomuntu ozothi hey athanda lo muntu wangishiya ngimthanda wangishiya kanti wayengishiya ngoba efuna ukuba nje wangishiya na something le something akangishiya naye akayiqalaza nje iqalaza akafuni nokwazi ukuthi igqokeni ingane yakhe akafuni nokwazi ukuthi idlani kodwa yona ikhona iyaphila kuze kuphoqe abanye abantu besifazane baphila nencindezi omunye ugcine eqamba manga ethi baba wengane washona etshela ingane yakhe ethi usikhumba washona ngiphile ukhuluma ngoba wenzela ukuthi ingane ingabi ne-stress ukuthi ubaba mawukuthi ukhona wife engangitheki why kungenzeki ukuthi uyafona efuna ukukhuluma nami ingoma le webhuti ngixoxa uphazamisa ingoma buya nawo nyawo zayo ngicela uyikhokhe ingoma yami hayi ngizongizonda nini cha iqiniso sikusondele iqiniso kulungile ngicela ubuye nengoma yami bhuti Dlamini ngicela ubuye ingoma yami Lungile bayongikhumbuza ngoba bakhona. Hayi ingoma yami le bafethu. Mina ngiyakhohlwa kuningi mina ngenyanga eyodwa kuyenzeka ukuthi sengikhanda ingoma engaphezulu kani. Cha lena yami bafethu ukuthi ubaba wengane sengaza ngathi umuntu ofile ebephila. Ngizamduduza ingane yami. Hayi ingoma le bafethu. Usuke ezothini? Dlamini akasayithanda uyayibona kahle ukuthi hayi ukhumala kusenza umuntu owaziyo. Cha ngiyazama nami. Asithathe le nto mfethu. Asiqale sikhumbule amaqhawe asedlula mfethu sesixoxile sizonqamulela nje sizwe lapha le nsimbi ekhalayo ukuthi yini esingayizwa lapha ake sidonse nje ubhemuzo mfoka lithuli phinde sidonse umgqumeni ake ngicheme nje neza kwethu uchemile cha hayi uthi ngichemile ake ngicheme inkulumo nje yesimanje kusho ukuthi enganasi isiphetho ongangazi kusasa ngingachema nani oqala ubuka iPodcast ongazi ngangicheme nobani kokudlula yabo kodwa ngicela ukuchema namhlanje ngicela ukuchema nobhemuzi mfoka lithuli ngine ngicheme nomgqomeni umfoka khumalo enquthu niya kwethu eyakwini yebo konje seziya ngesikhumalo ena life igama lakithi bafowethu sikhona hayi woza sikhumba #kwenze podcast #kwenze podcast sithi ke phazamisa sithi njengamanje emphelandaba bekufanele ukuba samukela ukuthi mfowethu awufanele ufenyana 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 ngakhala ngikhumbula ukuthi uyekhaya ezulwini phambi kwesihlalo sobukhosi bekufanele ukuba samukela ukuthi mfowethu awudonse yakwethu ngizwe imshini yabelungu kasibunga ifakele le nto eqaleni kodwa udonse ngizwe hayi uzokhonjiswa yini kulungile awuze khehla lami ngizwe ngifuna ukuzizwa zonke wangenza wangihlukanisa naye wangenza wangihlukanisa naye ngiyamkhumbula wangenza wangihlukanisa naye ngiyamkhumbula wangenza wangihlukanisa naye
ube angithintelana angibambelana mama angenza ngijabule usithandwa sami ube angithintelana angibambelana mama angenza ngijabule Khuphuka sikhuluma manje wangenza wangihlukanisa naye amkhumbulo angithintelana angibambelana angenza ngijabule usithandwa sami angithintelana angibambelana angenza ngijabule usithandwa sami. Hayi phinda khonto engizwile mina bhuti awungiphindele. Hayi mhlawumbe phela wayabayizwanga mina khonto engizwayo futhi yakithi ke lena wangenza wangihlukanisa naye amkhumbulo wangenza wangihlukanisa naye amkhumbulo ube angithintelana angibambelana mama angenza ngijabule usithandwa sami ube angithintelana angibambelana mama angenza ngijabule usithandwa sami uthando lwalo muntu akekho omunye ongaba nalo noma ukude ngiyobona uthando lwalo muntu akekho omunye ongaba nalo noma ukude ngiyobona wangenza wangihlukanisa naye ayikhohla abafana bakithi ayikhohla lapha mfowethu ngithembi nesikhumba isane esokulala esokubhinqa kodwa hayi seyehlula abashu bethu asingene ke mfowethu engomeni zakho mntaka baba kwengiyithandile nyakenye 2025 uyazi ngome ngiyithandile mfowethu angeke ngivale ngaphandle nami ngiyithandile ngenhlanhla kade imini ohlezi lesihlalo nawe ububuhle lesihlalo bungayikhethe uyithandayo but ke ngangipha nje embili mfowethu zanyanga uphelile bese singena ke kezika 2026 ezidla umhlanganiso lapha ezinkundleni lezi zokudayisa komculo mntaka baba azisho Nizama Afrika ikwenza ka podcast lena sithi ke phazamisa uhlezi nawe sikunika la khona sithi kena la sithi bafowethu empela ndaba akho ngxoxo izwayo yes ngiyahamba mina sendakiwe ngiyahamba mina sendakiwe ngiyahamba mina sendakiwe ngiyahamba mina sendakiwe mama we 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 Tagiwe, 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 tagiwe. Innocent tagiwe, tagiwe, tagiwe. Innocent tagiwe, tagiwe, tagiwe. Innocent tagiwe, tagiwe, tagiwe. Innocent tagiwe, tagiwe, tagiwe. Faka ingoma mkaya. Nizima Afrika. Ngiphanga umhluzi wenye, angidinga kuphazanyiso. Manje wavala umnyango makelwane wami wafihla amabhodwe wenze njani manje Manje wavala umnyango makelwane wami wafihla amabhodwe wenze njani manje Mina bengizobona nje njengomakhelwane wami angizile ngendlala. Hayi.
Mfowethu. Mina bengizobona nje. Ningizimu Afrika. Makelwane wami angizilenge ngeke. Hayi. Kulungile mfowethu. Hayi. Manje wavala umnyango makelwane wami afihla amabhodwe. Wenze njani manje? Cha ngeke uyivalelani? Uyivalelani futhi omdala? Wazongicasula mina uyivalelani? Ngicela uyivalelani? Ifake. Ho wemfowethu. Angisho ngithi mina ngicela uyifake ingoma. Mfivilithi. Cha faka wona ngane le ngoma. Kodwa ngayizwa. Bengisangena emzweni okuyizwa. Manje wavala umnyango makelwane wami afihla amabhodwe. Wenze njani manje? Manje wavala umnyango makelwane wami afihla amabhodwe. Wenze njani manje? Mina bengizobona nje njengomakelwane wami angizilenge indlala. Angizile ngeyindlala bafowethu. Mina bengizobona nje njengomakelwane wami angizilenge ngevu. Manje wavala umnyango makelwane wami afihla amabhodwe. Wenze njani manje? Hayi manje wena lapho wabhala lapha khehla. Hayi. Ubhasigido uqoqhuma lapha. Hayi. Beka qhala ukuthi sixoxe ngealbum entsha before siye 3 questions. Sikhathi sami siya ngakhona siliphethe uhlelo. Kodwa ke siqale la ekubhekeni umsebenzi omusha. Before sibheke umsebenzi omusha. Uhluke ngani usikhumba umntakadubazana kwezinye inkabi because angithi amaciko uyabona nawe. Sipheke usuku nosuku. Mangisusa kanje. Cha uright kakhulu. Ani manje uyashisa. Phela kuyasetshenzwa nje bhuti. Awushila. Webuthi uyaqimba lapha. Ngeke ungaqini. Kuyasetshenzwa lapha. Angithi phela uthe wena ufuna ukondlela izingane zidle. Manje ufuna ukushaya ababukeli bekwenze wenze ngeke manje. Oh mina ngigumule nginamse ngigumule phela na. Ngigumula mfowethu. Ma una expect. But bengisasho la ukuthi ngifuna ukubheka ukuthi usikhumba uhluke ngani kwezinye phela maningi amaciko noshuni bahlukahlukene but mase sikhuluma ngosikhumba yini lesifike siyithole njoba sibheke kule album entsha eshisa ikhotha ekhona njengamanje. Right singabaculi sibaningi. Kunjalo nje mfethu. Ya kodwa ke ukhona umehluko phakathi kwami nabanye abaculi. Yes. Oqala nje engakubalula uma uzulalela umsebenzi wami mfowethu ngoba nje kade sikhuluma ngama album awu4. Yes including EP yes5. Yes lama project omahlanu ungawalalela ayikho into efana nenye umehluko oqala lo angiphindi into esengeke ngayicula. Oh yes angiyisebenzisi into esengeke noma ingaba mnandi kanjani kodwa uma sengibuya sengiza nomunye umsebenzi kusemthethweni kuyaphoqa fanele ngicompose ubuciko. Yeah fanele ngiveze ubuciko because uma kuthiwa into intsha funa mangenza ialbum entsha funa ibe intsha einsimbini ibe intsha kuyicompose izoba intsha even kuyicover fanele angikwazi ukusebenzisa ipause bengisebenzise last year fanele yonke into ibe intsha funa umuntu mayihlazi iproject kaSikhumba athi ya jike piece libelisha yonke into funa ibe intsha sikusale nje salumlomo nje nekhala nje yami ngoba incane vele ingaka ke bona into engengikwazi ukuyishintsha ya nekhanda ke lo kulingaka yona sure so umehluko wami ilowo oqala yes then okunye mina mawungalalela engomeni zami ngihlezi ngine ngoma ozoyifica isicatha miya kodwa iseyiginqini yeah nakule album lo uzoyifica na last day bikhona isicatha miya ke sona mina engiqale ngasicula. Yes yeah, so esicathamiyeni ngimile kulayini ngabhesa
ngasuka ku baseline ngayoshaya ama party ngasuka kuma party ngaba ulida ubenzima kodwa ukushaya ubass bese ushaya iparty ilula leyo nto leyo ukuthi ushintsha amazwi lapha Sicatha mina phela ngisenze kakhulu mina ngisakazile cishe iminyaka emi3 to 4 years ngisakaza Sicatha mina kusuke kungekho nzima kodwa kusuke kungekho lula hayi ngeke kodwa uma uthole umuntu ongeza ukukuncenga gcina sekulula because into engicabanga ukuthi mina yangisiza Sicatha mina besiqeqesho baba omncane ekhaya so uba omncane mawubhimba bekutshela phambi kwabantu ethi uyabhimba wena wedwa nje kuhlungu ethi sikhumba uyabhimba yabona ngicabanga ukuthi ubani mhlawumbe ngiyamazi nje ngicabanga ukuthi yiliphi iqembu lemucula kulona statement ngifusha kakhulu noma singabanga nehlahla yes aziningi Sicatha mina emakhaya ziningi kune group eSicatha mina bekuthiwa ihlangana ni Tigers ngahla njani ngayazi mfethu yase enhlongwane endaweni esigodini sasenjomelwane yes so uba omncane mawubhimba bekutshela nje phambi kwabantu ethi nolalela sikhumba uyabhimba ke manje lento iculayo nje ucula into engekho wayifundisa ubani esho kuhuyu ukhoshi wakho phathe kabi ukuthi ungaculi uzokushaya futhi mawuke wazama ubaleka ya uzoculisa ukhala so lento yangiqeqesha because ngangena ku baseline ngabhesa nakhona ku baseline thina bese ubukuthi mawucula mhlawumbe inote elilodwa elithi wa silisho mhlawumbe ngawu5 lokuthiwa nje wa akufanele manje ithi wa kube khona ozosalela ejena wa uma ke kwenzeka le nto ngiqala phansi nonke thothi ubusuku bonke sizofunda ukusho wa dothi la lesitshela ngaleyo nto leyo asiyazi bakuyazi odothi la sasibafunda phi ayikakuthi bangake nothini kodwa kwangiqeqesha kuma ku baseline to hamba oshaya ama party ngisho baseline bese oshaya indlela ayikho lento kufanele ukuthi yathi angizwa noma ngikhuluma ngiyabhesa kodwa makucula lapha ayikho excuse ukuthi hayi mina ngicela ukubhesa ngoba nginebhesa mangikhuluma kuthi sidlala hamshaya indlela ngale ngakwenza lokho ngaphuma ngangena ekulideni ke ngekulide nombani ngoba ukulida hayi ukuzimala ubuyenze kusini hayi lutho so ngalida ngase ngiphume ekulideni ke ngase ngibayile sikhumbe nguyena so ngaso sonke isikhathi mina mangenza umsebenzi ikhona ingoma ozohlala uyifica iSicatha Miya but iseyinsimbini zamaskandi ngisuke ngizama ukuveza umehluko phakathi kwami nomunye umculi umuntu angafisa ukungiqhathanisa naye so ke indlela mina le ngisebenza ngakhona umsebenzi wami nje mawuzolalela awufani nami ngingedwa izinto engizenzayo ngoba ngisemculweni nje akufani nokwami ngingedwa umehluko lowo ngami yes so bakhona abaculi esibukela kubona nesasibathanda nesasibukela kubona but angikubonanga kubalekile ukuthi ngicule into efana neyabo ngoba ekamgqumeni yasebenza kuye umgqumeni ngayithanda futhi kuye but ngiyazi lo mfo waye unlimited ngeke uzumbambe ngisho usuhalela yena yabona eka somnandi mnandi kubaba somnandi ngisho ngingahalela ukuyenza ngeke ngize ngikwazi ngoba mina ngisona isihosha yena uyisihosha ngokuzalwa so that's why into yakhe mayiphuma iba mnandi mayiculo uyena eka baba Molo uyayimnandi mayikuyena ngoba uyile yanto akayiyona so that's why ngathi hayi mhlawumbe mangizoba yima ngibe usikhumba nami ngipimbe ngiphelele ngicala bengabaze kwenzela kodwa bazongijwayela njengoba bejwayela abanye ayakwethu kulungile emkhaya asizanyena ke emkhaya ake ungipheke manje kule album yakho kugabe ngaziphi ingoma 2026 mfethu Queen of London yazi nje mangilisho leli gama kuthi angifake nje isibusiso ngithi Queen of London sithini siphethe ngicela ukudlala ithandwa yini azidlaleke ayithandwa yimi ukuze othanda ezinye uhambe edlala lezi ayifunayo mina no kunuzofaka mntwana YouTube angithi yazi ukuthi mawenza umsebenzi so kodwa yabo thina njengabaculi khona ingoma esikuthanda uwe ngiyazi kahle nidlala ngenkani stage ngenkani nidlala ingoma sazi kahle ukuthi le ngoma bafethu mina ke ngeke ngabi nayo inkani uma kufika stage kodwa makuthiwa kuyacula studio nampo odla mina no ticket ngeke ngibagolozele ngithi hayi ningayikhansela zonke kodwa le ngiyayifa shuthi ngidelete mina straight man delete le manje ithi le izokungena ohlweni asiyizwe futhi awuyiculeli wena uculela thina futhi kuhlanisa njalo lapho ukuthi yingakho mama umuntu bakhona amaphuza wabeka e-podcast ayengathi ayenzi kahle bese wena uba offended sometimes vele kahle kahle phela wenzeli wena sesiyakuhlanisa ukudelela komuntu
lekelelwa ngamazwi ukuthi indoda ngoba umuntu okulekelela uzongena ku-inbox akutshele ukuthi Khumalo lungisa 1 no 2 no 3 angithi yabo lapha akunikele izwi ukuthi uyabonisa masefuna uhlale phansi nawe uthe le ndoda mhlawumbe iqinisile ake ngibuke makuku into ongayilungisa ngoba sometimes angithi makucula wena kwazi wena umelaphi uDlamini akayena umelaphi so uyayazi into lapha ikuwe nakhona ukudaza inkani kuyafuneka futhi ngelinye ilanga lokuthi udaza inkani lokudlala lengoma oyifunayo because phela umculo kahle kahle futhi at the end of the day ubani wena kahle lento ufuna uyibalance ukuthi ulalela nini awulaleli nini ya vele kuba kanjalo uma ngibonisa ngizoboniseka uma ngizela ngomnsizwa ngizokuvezela umnsizwa akusalungi unika lokho ufike nakho akusalungiki yes so akusalungi ngoba ayithi uyasina njengabaculi sidume njengabantu efuna belalele kakhulu sen ansala anthuka noma sesidelelo kufanele silalele kakhulu hayi na abakudala la uthi uvezula akuthiwe isimoya nomculo khona belasho nje ngehlamba wathi bani kanyoko hayi qubule nje hayi nami sengeke ngayithola oh yeah le project Queen of London sengeke ngayithola inhlamba ngiyitholela nje ukuthi ingoma ayivele ku YouTube sizovela nje kodwa manje silungile kodwa kusimina engiyibambile okusalayo akulungile mfowethu ayikhale mfowethu new album 2026 Kona liyangibabaza nithi ngithatha amadoda abantu Kona liyangibabaza nithi ngithatha amadoda abantu Kona liyangibabaza lonke le ndawo nithi ngithatha amadoda abantu Kona liyangibabaza lonke le ndawo nithi ngithatha amadoda abantu athathelani wona Njengoba nobe ngajula nesilwane amadoda engaka Njengoba nobe ngajula nesilwane amadoda engaka Ube bengijula nenja benzothulana noma nakho la benzongibabaza Ube bengqoma imfene benzothulana noma nakho la benzongibabaza Indoda yami mayi nami nawe yakho mayi nawe Indoda yakho mayi nawe nami yami mayi nami Indoda yami mayi nami nawe yakho mayi nawe oh sasikhumba man Kona liyangibabaza nithi ngithatha amadoda abantu Injalo nje. Hayi, uyawuza umnyoco, woza nenye futhi. Uyawuza umnyoco. Uthiwa uyawuza umnyofu. Sikhumba STS. Futhi bazana, azize qhawe. Tanda nami tanda nami ulizwa lelo lizwi yehla moya oyingcwele usindisi Afrika moya oyingcwele usindisi Afrika usindisi Afrika ulizwa lelo lizwi Nkosi amandla akho izodlula yethuneni Nkosi
ngamandla akho ngizodlula ethuneni. Angayishiphe yami. Ethandwa yimi. Ethandwa yimi le. Sekhona mfowethu nayo. Mawusudelile. Cha mfowethu. Ezinye ngicela beyilalela endaweni yakhona. Endaweni yakhona mfowethu. No cha alike libi lapho. 3 questions bengeke simdedele usikhumba singambuza ngemibuzo emithathu. Uyayazi naye kwenzeka podcast. Mayengayazi kulungile. Uzokwazi namhlanje makuthiwa kwenzeke khulunywa ngani. 3 questions Sikhumba, are you ready for imibuzo emithathu? Le mibuzo emithathu Sikhumba okubalekile ukuthi uyayiphendula. Ma impendulo unayo uyayiphendula uyayikhipha, ma ungenayo uthaya sedlule. Alikhe libi imithathu nje kuphela. Sithi ke unprepared questions. Wena uQueen waseLondon. Is it true? Masinqamla ulimi. Okay, question number 1. Unendawo edumile edlaliswa ukuthi kwelamabhena nyawo. Iyiphi lo ndawo leyo? Question number 1. Isamkhomasi. No. Awuzongibuza bhuti. Uzongibeka. Ngiyasho ukuthi umkhomazi. Umkhomazi. I-answer yakho leyo. Indawo kuthiwa kwelamabhena nyawo umkhomazi. Okay? Number 1. Asithembe mbukele kwenzeke. I-answer njalo. Makuyiyona sitshela ukuthi iyona. Mangeyona sobona ngawe futhi. Question number 2. Kuneqembu elinye lamaqembu engilithanda ngendlela eyisimangaliso engilifanisa nezingqungqulo zomhlaba. Lelo qembu inquzo zomhlaba uzokhumbula kumfazi omnyama babu washela imhlophe uphuze chemist. Kukhona ke elithi impela aliyocela lapha Ndabuze kwayo wobani abaholi balelo qembu. Ndabuze kwayo bekumjikijelwa. Yes. Kuhigcokomelisha kuzoba ubaba umgube. Baba umgube. Ale. Mukole kwenzeke mawuthi ushaye khona. So jabula ukuthi kuyikho. Okay, last question number 3. Izisho nezaga ke uyazazi emkhaya sikhule ngakho wena emakhaya uyakwazi lokho. Mhlawumbe ngangakazalwa kukhandwe ezinye kodwa ubusi. Okay, awusiphe ke uzofika ungichazele lesi saga bese ungakhela umusho ngaso lesi saga. Sibe semshweni. Yes, asiqala kodwa ngusichaza sisizwe ukuthi sisho ukuthini lesi saga engizosisho. Okay. Sithi saga ithi ngahamba idle udaka. Ithi ngahamba idle udaka. Ongiqale ngokusichaza. Awusichazele sifuna phela ukufunda. Angithi funa bayobhala abaculi abasakhula. Funa bazi ukuthi makubhalwa izibe nezinto zesinto abangayibheka basibhala. Yes. Ithi ngahamba idle udaka. Usho ukuthini lokho? La ngicabanga ukuthi la kwakukhulunywa ngokuthi empilweni ngoba siphila nje. Yes. Izinto ozodibana nazo ehambeni akuzona zonke izinto ezojabulisa wena ozohlangana nazo. Athi ngiqalekise nje. Awasho uqalekise. Okay. Awungasho izibonele bengithi uzokodwa kulungile. Okay, ake ngikunike. Ngifuna nje ukuchazela. Yes, chaza. Okay, la xoxwa ngempilo la. Makuthiwa ithi ngahamba idla udaka. Yes. Ukuthi empilweni lethe oyishiye ekhaya la usuka khona. Ungacabanga sengazi ukuthi nala uya khona ehambeni uzofike utotoswe njengalendlela obutotoswa ngaye ekhaya. Isho lokho lenkulumo ithi ngahamba idla udaka. Akuzi ukuthi ekhaya mawubuvuka udle ekseni ucabanga ukuthi nasegoli uzofika udle ekseni. Egoli uzokwenza ukuthi kudliwa ngo1. Kuzokwenza ukuthi uthi la uya khona kudliwa ntambama sekubuya abantu abasebenzayo uma ukuthi awusebenzi. Funa ubhensele noma yisiphi isimo. Funa ubhensele noma yisiphi isimo ozohlangana naso empilweni ngoba kuzobe kungekho kini. So ithi ngahamba idla udaka. Uzophila ngalokho ozokufica phambili. Akuzi ukuhlezi kwama snacks nje kushukela ozokuthola lapho yakhona. Mfowethu uphendulile uSikhumba. Mbukelo kwenzeke. Umtshele ukuthi usho khona noma ngasho ngakhona. Right, ngasakhe kumusho ke manje. Sifake lesisaka kulomusho. Angithi uyasazi isaka ukuthi asiguquke emshweni. Singena nje sinjalo asifani no ukubamba ngezansi. Yeah. uDlamini uthe mayezwa ingoma ka Sikhumba STS. Yeah. Idla abantu noma ithandwa ngabantu abaningi wabamba ongezansi. Yabona manje ngithi ukubamba ongezansi sekuyaguquka emshweni sekuhambisana nenkathi kahle kahle isisho sesisho njalo samsana nenkathi kanti isaka njoba ngithe nje ithi ngahamba idla udaka
ngifuna ukuyithola le nkulumo kumusho wakho. Yes buddy. Hey, ofana ngikade umusho ke manje. Bengazi isikole asiqeda ke 2012 sekuyabuyela. Wasiqeda nini? 2012 mfowethu ngeze matric ngiyabuyela manje. 10 years. More than 10 years mfowethu. Uyangiphinisela manje. Asedlule. I know. No kulungile asidlule. Imusho ngobuye ngokhanda mangibuya. Kodwa khona sengichazile. Cha no hayi. Ngisichazile isisho. Bhala lapho ngezansi, khandana imisho lapho ngezansi. Awasikhandeleke manje. Okay. Sikhandeleni. Mfethu, bekumnandi sendaweni mntakababa. Asigoqe wena wesilo. Kuningi besengaxoxana besingakhuluma. Mawukhona okusalile usiyongipheshela mfethu ungakwethu wena. Kodwa ke asibonge iqhawula kwethu ngesikhathi sakho nangokukhuthala nje kwakho. Sibonge na umfoko kaDlamini. Sazokuxhumana nje naye mase siqedile. Ukubonga nje mfethu ukuthi enze isiqiniseko sokuthi ufike la kwenzeke podcast. Mfowethu ngiyabonga kakhulu. Wena wesilo. Ngibonga nje ithuba. Ngibonga kwamukeleka. Mfowethu. Ngibonga ubumnandi. Mfowethu. Kumnandi mfowethu. Kumnandi. Imbuzo yakhe ya challenge yabona. So mfowethu. Ngathini wacishwa abayisoka awusiyo uzophuma umoshe la eminyango. Ngizoswe ngisho awukade uhamba ama interviews ngikubuka. Kanti buwenzani? Hayi mfowethu hayi. Uzama. Ngizothi nje mfowethu ngiyabonga ukwamukeleka. Mfowethu. Sesisithi isikhathi mfowethu sokusixoxa sithi hayi ngizofika yabona. Sihlangane kuma event awundoda kanti wenza njani yabona. Nami ngithi kanti umakhulu basi yabona sasithi siyazama kungenzeki. So mfowethu ngiyabonga nje kakhulu engingacela nje ukuthi ngicela ukuthi abantu bangisupport mfowethu banginikeze uthando nami ngizobanikeza uthando ndaba akulona icala ukuthi umuntu makukhona la engenzi kahle khona asho mfowethu akulona futhi icala ukuthi umuntu makukhona into akayibonayo mhlawumbe nangayithandi eyenziwe usikhumba angene ku-inbox inbox badalelwa lokho bakithi ishimane masifole umuntu evesana engene ku comment section ekhuluma noma yini bafothu sikhuliseni ngendlela nawe ungathanda ikhulunywe ngayo kuwe khuluma ngendlela ongathanda ukuthi nawe kowakini kukhulunywe ngayo musu ukukhuluma ufake inhlamba egcineni uzothi siyambonisa akabonise kanti akwazi uqale vele ukungibonisa ubuvele ungibhuqa nje mfowethu uma ubonisa umuntu mfowethu akangene eboxini akaze ngiphoxe umuntu mina inbox so ngiyacela nje bafowethu ninginikeze support ninginikeze uthando ningikhulise ngendlela ningangikhulisa ngayo la engisele khona nisho engikwenzile nangakuthanda ngenhlonipho ukuze nami ngizokushintsha ngenhlonipho ekufanele ngishintshe ngane yakwethu singavezelana umnsizwa mina ngiyonsizwa ngomfana nje ngiyinsizwa mangifica insizwa ngoba mina ngazi ukuthi umnsizwa ukuhlonipha umnsizwa ukusaba ihlazo umnsizwa ukuhlonipha omunye umuzi mawuhloniphe mina uhloniphikiti ungacabanga ukuthi uhloniphi kodwa ubazana uyozofika ekhaya mawuhloniphe mina uhloniphikiti ngiyinsizwa makufika lapho kodwa hayi lokho kushana ngenqindi nokuthukana nani angiyona ngempela nginsizwa lapho no mfowethu siyabonga kakhulu nesilo siphi inkundla zokuxhumana la sikuthola khona bakhona phela babukeli bekwenze kwenzeke bafisa ukuyongena lapha la otholakala khona Facebook TikTok Instagram sikhumba STS nje kubhalwe ngendlela efanayo ayifundile yakwethu akushintshwa angikwazi kuba usikhumba ngale ngibe unduduzo ngale ngibe umfowethu bazana ngale ngizodida abantu ngcono ngibe into eyodwa ukuze ibrand yami ngezukuduka so nje abantu abafisa ukuthi bengilandele kulapho abafisa ukuthi bengiqashe noma besiqashe ngani yakuthi inombolo undinirecords@gmail.com noma 07895399400 inamba leyo management uphazamisile futhi ku-email undinirecords@gmail.com inamba 07895399400 abafisa ukusibhuka kodwa hayi abafisa ungishela abafisa ukushela Phela babona umhlophana phela bazokushela abantu okay mfethu out of 10 ikwenze kwenzeke uyinika bani out of 10 kuko konke mfethu usixolele ngokuhlalisa sikulindise mfowethu sishilo sathi yokuqala sifuna ukuyithethelele ukuthi sikulindisile almost 30 minutes kodwa ke sicela mfethu usiphe nje ama percent sikwazi ukuthi siqawunyaka oqala episode yokuqala ngewushaye kakhulu ngicela ukuthi mina ngithi ikwenza kwenzeke nginikeza u9
ngicela ukubulala u1 yeah khona izoqhubeka yenze kahle shaya ukuthi nomoya sayihlambe yakho umsebenzi kuhle masike sathi 10/10 ngizorelesa uzothi sokuba ushuthele emgwaqeni kanti ku right la yabo uzothi ukuthi sikhomba kulungile mfowethu singahlangana la emakoteni ngizokushuthela khona yabo kodwa mfowethu ngicela ukuthi 9 kodwa u1 hayi ngoba ningawudeserve lo ukuthi kube u10 yes ukuze kwenzeka izohlalile lento eyiyona ukuze nabanye beyofike beyiphatheke kahle njengami ngane yakho mfowethu ngicela sithi 9 u1 uzohlala ugodli uzothi ngiyawushaya u1 ngifike futhi nangelinga ngithi ngicela ukuthi 8 ngamabovu kodwa mfowethu ngicela ukuthi 9 ngane yakho lo 1 hayi ngoba kukhona isici mfowethu engisibonile akusetshenzwa kanzima aqhutshekwe senzele ukuthi kulokhu kuthwe nje mfowethu futhi ufike kahle wena siyabona kwenzeke ithola ama mic amasha ngenxa ababukeli bekwenzeka sazobenzela ke izinto ezinhle nathi sibabonga ukuthi enikwenzayo bafethu ukhipha nje imali engango 10,000 kuyothenga imishini emisha imali ingekho kangaka eningizimu Afrika sikhomba mfethu isibusiso kuthina ukuthi ngesikhathi sethu senjabulo ufike nawe ube ngoqala ube litshitshi lalama mic itshitshi mfowethu itshiwelele yebo bye bye ngizoba salute